Siyabingelela abazali. Khona isivakashi sizivakashele namuhla. Ngizocela ukuthi umuntu usishuthayo asiveze ukuthi nani nikwazi ukubona ukuthi kwenzekalani la ekhaya. Ngizocela ke ukuthi la bantu basivakashele nibangenise ukuthi sibone ukuthi basilethelene. Amen. Bingelela. Ngiyabingelela esigodlweni sikaBaba uPhongolo. Amen. Ngizocela uhlale lapha. Ngiyabonga. Amen. Ngicela ukubulisa ekhaya likaBaba uPhongolo. Yebo. Ngize lana ngokuzobona uBaba uPhongolo ngokuthiwa ngizwe ukuthi ukhona la eThekwini kanti nami ngila eThekwini. Ngize kuwena Baba uPhongolo. Yebo. Uba ngizobulela kusongenzele bona. Hayi ngiyabonga kakhulu ukusivakashela. Nami ke njengangasho ukuthi nginawo indawo ezintathu zokusebenzela. Njengake ngafika la eThekwini khona abantu ngizobasiza. Kulokho ungifonela ngasho ukuthi hayi ungasondela khona ngapha ukuthi uzobona la inkolo ngitholakala khona. Yebo gogo. Asazi ukuthi ukufika kwakho usiphathelene. Inhloso zami ukuthi ngizobona Baba uPhongolo. Njengoba wathi ungisiza nge-magic wallet. So last week bekhona ama-delay abekhona ngakwazi ukusendela imali njengoba sifunelene ukuthi zokusendela qho ngeviki njengoba ngifumana na imali everything. Kunjalo gogo. So ngase ngizifisa uzangala eThekwini. So ngacabanga ke kakuhle ukuthi hayi mangizokubona sengifisa ukubona ubuso nobuso because order i-wallet. Amen. Through ifoni. Amen. Video call masikhuluma ngevideo call angikwazi ubuso nobuso. Amen. Ngasenhlahleni ke ukuthi hayi ngizokubona sengifuna ukubona lo muntu wanoncedo kangaka kuba luvelaphi ngimbone ubuquba ngumuntu nyane na. Hayi ndimi ngaphela. Ke Hayi sibonge kakhulu ukusivakashela kwakho ukuthi sixhumane. Ukuthi Ukuthi nawe abanye bebabukela bazoba nolwazi ukuthi hayi uBaba Phongolo izinto ziyenzeka kampela. Sibonge kakhulu ukufika kwakho. Njengabanye bazobona bawo bazoba nokuthemba ukuthi hayi izinto ziyenzeka kuyena kuBaba Phongolo. Hayi bulela mina baba bulela mina. Amen. So ushintshile. Amen. Phathele ke baba uPhongolo iphasela lapho njengoba ngithi bekhona ama-delay last week ngakwazi ukwenza njengesivumelwano njengoba sivumelene. Amen. Phathelile ke iphasela lapho ukuze ngalo iqhubeke into yami ndingakuphoqi usanginceda. Amen. Ngicela ukudlulisela. Sicela usibekele khona la. Lokho ke ukwevumelana sivumene ngakuba ngize ngesonto ngiyeze bona ngithayi bisengifisa nami ngikubona ubuso nobuso ngisengijabule kakhulu ukuthi ngikubone ifici ukhona. Hayi akubonga. Ngiyaxolisa mkhulu. Hayi ungakhathazeke nami ngijabulele kuba neqiniso lakho ukuthi uzongibona njengasikhuluma ngocingo mabona kude kodwa ke ukufika kwakho njengakuzobonga njenga imvumeletho yethu lesavumelana ngayo kwi-magic wallet. Hayi kubonga kakhulu ukuthi abanye bazoba nofakazi ukuthi le i-magic wallet iyasebenza kampela. Ngina umbuzo baba. Yebo ngabuza. Njengoba sasivumelene ukuthi i-magic wallet ngisebenzisayo izoba ngo6 months. Kunjalo. Njengoba sensenza lo inyanga eyodwa. Asazi ungenelwa mali. Ngifuna ukuqonda pha kubaba ndingenza kanjani ukuze ngiqhubeke ngoba ngisathanda ukufumanela imali. Biseluncedo kubo. Kusho ukuthi uwanelesekile ngakho kulokho ukuthi ikusebenzela kahle. Mkhulu ngiyanelisile. Hayi njengangichaza lana ukuthi isivumelwano sethu kwashiwa ukuthi kuzosebenza inyanga izo6. Mekuba ukuthi kusale inyanga iyodwa yokugcina kuzoba ukuthi i-magic wallet ayisebenze kuphelelwa amandla. Yona sizokwazi ukuyivuselela. Kodwa kakhulukazi ngizozwa ngawe ukuthi ukuyivuselela kwethu le magic wallet uzofuna ukuthi ikusebenzele isikhathi singakanani. Njengasokuqala ngisho mina ukuthi inyanga izo6. Kulokho bofuna ukuthi siyivuselele kakhulukazi nguwena umuntu uzofuna ukuthi usichazele ukuthi ufuna uyisebenzise isikhathi singakanani mhla yaphela ukuthi i-magic wallet ayisebenze. Siyakwazi ukuyivuselela uzokwazi ukufika nayo ukuthi i-magic wallet siyivuselele. Kodwa sizozwa ngawe ukuthi uzothanda ukuthi siyivuselela kwakhona uzofuna ukuthi uyisebenzise isikhathi singakanani. Unyaka noma izinyanga kuzozwa ngawe.
Ngisacela ukubuza baba ukwazi ukuyisebenzisa ingaba novuselela ivele nje iqhubeke isebenze soze ke kulamleke emoshona egodini ke wena umuntu uyisebenzisayo like nangiyisebenzisayo akwazi ba ngikhethe kanjalo. Hayi lokho kwenzeka gogo kwenzeka lokho njengake ngibuza ukuthi lapho siyazwana kahle impendulo yakho ngizokuphendula ngithi njenga uthanda ukuthi uzo uyisebenzise kuze kuhlukane nomhlaba iyavuselelwa. Siyakwazi ukwenza lokho kulokho isiqalo kuba inyanga izo6 angithi umuntu abe nokuthemba ukuthi lento iyasebenza kulokho ke ngiyiqala ukuthi umuntu ngimlungiselele ayisebenzise inyanga izo6 kodwa njenga ukuthi isicelo sakho kusale inyanga iyodwa ukuthi iphele ngamandla lawa sawaqina ngawo sizokwazi ukuyivuselela gogo njenga ukuthi wena una isicelo sinjalo. Inkinga ayikho. Hayi ngiyakuzwa baba make sinjoba ngisalo inyanga eyodwa mangiqeda lo nyanga okanye ngizothinga ngakapheli inyanga ngizilungisele ngazinqamuke ngizilungiselele ngikwazi ukuqhubeka. Hayi kulungile gogo akunankinga. Asazi ukuthi ngiyakhohlwa ukuthi usuka kuphi? Isuke Eastern Cape. Oh mama apha Eastern Cape. Mhlambe abantu bangamangala ukuthi hayi umuntu uzobonga kodwa angazi ukuthi umuntu uqhamuka kuphi. Ngisuke Eastern Cape eCasino. But ngokuba ke uyazi into masone izimali khona amabhizinisi owazamayo kunjalo ukuhlala ngiseGauteng njengamanje. Mkhulu. Hayi kulungile mhlambe nawe ungaba umunye wabafakazi kodwa ukuthi abantu babe nokukholwa mhlambe bangajabula ukuthi kanti lo usisi singamthola kanjani ukuthi sibe nolwazi kakhulukazi ukuthi ngokwakhe ukuthi sizwe ngabanzi ukuthi ubaba Phongolo usebenza kanjani. Mhlambe abantu bangajabula ukuthi babe nolwazi kakhulu ukuthi ngingacela kuwena mekuba ukuthi awunankinga ukuthi bangakholwa kakhulu mebangathanda ukuthi bakhulume nawe bangakwazi ukukuthola ukuthi nawe ube nobafakazi ukubachazela ukuthi umsebenzi uzobonga ngawo usebenzeke kanjani kuwena. Hayi baba ayike inkinga ngabanikeza inamba yocingo umuntu abuze lokho athanda ukubuza because nami ngasizakala ngoba nibone ivideo yomunye umuntu edlala so ngase ngiyamfonela ngasizakala so nama nginawo umona umuntu ofuna ungifonela afuna ukubuza anginankinga nikhona ngidlulisa inamba yami yocingo. Hayi ungayichaza ukuthi bayizwele bona ukusukela emlonyeni wakho. Inamba yami ke if ndifumana kule phone anytime 067 23 73 267 cela uyiphinde 067 23 73 263 inamba yami yocingo ke ngiyafumaneka mofuna ukwazi ulwazi ngoba Phongolo ngizokwazisa ngichazele ukuthi wangisiza kanjani mina ashintshe impilo yakho njenganakumi. Kulungile gogo sibonga lokho ukuthi abanye bazoba nokukholwa bangakangifonela mhlambe bazofuna babuze into eziningi ngawe asibonge lokho manje kusacela ukuthi lokho usilethele ngakho singasho ukuthi siyazizanga sikubone ngingacela ukuthi ungivulele kusukela wena ezandleni zakho ukuthi isivumelene sethu sikhokhelana ngalo njalo ngamaviki siphelele na. Ayikhinkinga baba ngizovele. Amen. Sibekele 1 ngo1 sibone. Amen. Hayi kusho ukuthi akusho okuningi ngizosho njenga ukufika kwakho abanye bazoba nokukholwa ukuthi ngimvumelano yethu le magic wallet yiyo le impela njenga ukuthi uzongikhokhela kubonakalisa ukuthi imagic wallet leyo sayithumela ngayo kuwena iyasebenza. Njenga wena uzobonga kanje kukhona futhi abanye bangakholwe kodwa ke njenga ngikhuluma amaphasela wabo nawo amaphasela kusho ukuthi ke udriver uzowathatha ayosiponsela kule ndawo zabo la maphansela amabili amaphasela nawo futhi o-magic wallet la ukhona abanye ke nabo mase uthi babona uzobonga
Mebasebenzela nabo futhi bazobuya futhi babonge njengawe. Njalo baba. Hayi asiyenze lokho kuphela, okuningi siyakwenza. Njengake abantu banenkinga zokuthi imndenini inenkinga, siyakwazi ukubasiza. Uqinisa isibaya, ungabathola abantwana. Njengawuna icala ukuthi ke linenkinga, alikwazi ukuphumelela, ngiyakwazi mina ukuvuselela le icala ukuthi ukwazi ukuliwina. Njengake inkinga ziningi kwamanje ukuthi ke ubona ukuthi izinto bezikuhambela kahle nomndeni. Imali seyiphelile uzobona ukuthi unkosikazi usoyabaleka noma umkhwenyana uyabaleka. Ngiyabakwazi la bantu kubahlanganisa. Le wabaleka ngiyakwazi ukumbuyisa. Kuthi azohlala ngomphelo nalomuntu wake bephilisana naye. Ukuningi ukuthi ngize ngikuchaze kusho ukuthi kungashonelanga. Kodwa ke ukuningi ningabuya ningifonele ukuthi nginichazele ukuthi ngakwazi ukuniphumelelisa kanjani kule nkinga ninazo. Khuphula amabhizinisi, ama-contracts kuba uthanda inkinga ubukwazi ukubathola, uyasizakala la ekhaya. Akubongwe. Amen. Amen. Kulungile. Asibongwe. Hayi sibonga lokho ke gogo njenga ukufika kwakho ukuzobonga. Okuningi kuzofuna ukuthi iqaphele abantu basemzansi. Kukhona abanye bababe nokugebengu ukutshontsha ama-video alabantu basizayo. Abanye kuba ukuthi ke bantshontsha lama video baziyenze bona. Bakwazi ukususa lezi inamba nisibona bona kumabona kude sibhaliwe. Bafake izabo. Kodwa into ngingaqaphela ukuthi ngicweze kwamanje inamba yami ngizoyisho ngomlomo ukuthi nizwe. Mekutholakala ukuthi le inamba ngiyichazayo ayikho lapho ku video yami le niyibonayo. Ngifuna niqaphele ukuthi akusimina ke lo. Hayi akusimina ke lo. Kuzofuna ukuthi niqaphele inamba nizoyithola ngayo ibhaliwe khona lapho kwi-TV. Ngiyathemba ukuthi nihlangene kahle kule namba le ngiyibonayo. Kulokho ke ukubonga lokho ufike ngakho nalogogo isivumelano seMagic Wallet. Ngikho ke lokho wafika yena ngezandla kuzonginika ukuthi ukunyaza obona ukuthi izinto zakhona ziyenzeka na. Imali yakhona ngiyona le. Uzobonga ngayo umsebenzi ngimwenzela wona weMagic Wallet. Njengake nibona la abanye amaphasela wabo ayothunyelwa. Udriver uzohamba kuyowathumela ukuthi nabo mebafika bayenze lokho bakwazi ukushintsha ngempilo. Amen.